Awu, sanibonani wengane zakwethu. Ngibingelele. Bafowethu. Nangu uKhanyisa Mayo lapha uKhanyisa Mayo odlalela i-Kaizer Chiefs okuyiloni okwamanje. Okuyiloni lo mjida kodwa inkontileka yakhe yayihamba ukuthi mayenze kahle lapha kweMpofane i-Kaizer Chiefs ingamsayina. Inkontileka yakhe yayisho kanjalo ukuthi no Chiefs mayigculisekisile ngomjida ingamuphi inkontileka yabo. So umjida akenzanga kahle lapha kwe-Kaizer Chiefs ngokubuka kwami. Engenzanga kahle nje azange futhi anikwa i-game time kahle yabo okhoji laba abahambile. Elami lithini-ke lapha-ke lithi-ke lo mjida lona bengifisa mina ukuthi bemuphi inkontileka. Bemuphi inkontileka engicabanga ukuthi lo mjida akasilona le player leli elibhedayo. Akabhedi uMayo. uMayo uyi-striker engicabanga ukuthi siyasidinga. Siyasidinga kakhulu. Njengoba kubikwa nje ukuthi o-Du Plessis kungenzeka behambe. Ngicabanga ukuthi uyena umjida esingamdlalisa ukube kuya ngami. uMorris yibo futhi abantu kumele behambe. Umjida engicabanga ukuthi singamnikeza i-second chance nguyena lo. Lo mjida uyikhwalithi lona. Uyikhwalithi noma alenze iphutha kwenye igemu esasiyidlala ashaya khona igoli eselingenile kwagcina labikwa ngokuthi liyoba i-offside lelo goli. Kodwa phela liyaxosha libhekile bafowethu. Liyaxosha libhekile. Bengifisa mina i-Chiefs ukuthi imuphi inkontileka umfana omdala lapha engabuyeli le. Njengoba leya team yakhe ibheniwe ukusayina, ibhenwe i-FIFA yabo. So nje i-Chiefs mayengamupha nje inkontileka lo mfana bese emupha-ke i-game time enough yabo. Emupha i-game time enough. Singabona imiphumela emihle lo mfana. Mina ngiyakholelwa kuye. Ngiyakholelwa kuye. Uyikhwalithi yabo. Uyikhwalithi. Kuwukuthi-ke i-Chiefs-ke no-coach maybe kungenzeka ukuthi bafike lapha bengamfili yabo. Bengamfili yabo. Mhlampe sithole-ke umuntu omnyama o-coach wala eMzansi owazi ibhola lala eMzansi abengafika amdlalise lo mfana yabo. Bengafika amdlalise ngoba yena u-quick, finishing unayo yabo. Into emnandi ngayo ukuthi uyakwazi ukukhahlela ibhola ngendlela e-right yabo. Akafani namanye iy'trakhi esinazo ey'ngakwazi ukukhahlela kodwa shuthi ziyakwazi ukuziphozishina mara ukufinisha ayikwazi. Yena umnandi we-finishing yabo. So bengifisa ukuthi i-Chiefs imuphi inkontileka umfana omdala njengoba isizini ivala nje. Isivalile singazi ukuthi izophela kanjani-ke indaba yakhe ngoba phela kumele naye ahambe-ke uma kuwukuthi ayimnikezi. Kodwa bengifisa ukuthi i-Kaizer Chiefs im-offer i-contract noma ngabe 1 year contract. Ngoba phela sinamagemu amaningi le season and kade khona kwi-Chiefs kungangcono. Nibe nebusuku nemini enhle ngane zakwethu.